Ngiyafisa ke bazali ukusho ukuthi ke ngisebenzela umbuso kaNkulunkulu ophethwe ezulwini. Egameni lika Jesu. Ngiyingxenye yomzimba kaKristu, ngiyisitho emzimbeni kaKristu. Ngiyisizwe esikhethekileyo, ihlanga elikhethekileyo, isizwe singcwele. Ngingosobukhosini. Amen. NgingumKristu wasebukhosini. Amen. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu usenzele lo musa lo. Ubaleke phela ngizisho ukuthi ubani omi phambi kwenu. Inkosi uJesu ke uMatthew 28. Singawuvula ke bazalwane. Ngithe namhlanje ke introduction ke bazalwane. Angishumayeli bazalwane, siyakhuluma nje. Sizoxoxa ngombuso kaNkulunkulu, silungise izinto engalungile, sisho ukuthi lokhu uNkulunkulu uyakufuna lokhu. Nikwe umuntu nomuntu uthatha isinqumo akekho uphoqwayo. Right, Matthew 28 from verse 18. Sisafunda ke isizulu. Matthew 28 verse 18. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi, ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Qhubeka baba, 20. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi, nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze besekupheleni kwezwe. Amen. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani insuku zonke kuze besekupheleni kwezwe. Umsebenzi ke uNkulunkulu anginikeze wona ngingusibiya embusweni wakhe. Umsebenzi wokufundisa abafundi abalandeli baka Jesu Kristu. Usuku nosuku. Ngicela sibambeleyo. Yini umsebenzi wami? Abafundi noma abalandeli. Masikhuluma ngomfundi kaJesu. Sikhuluma ngomlandeli. Usuku nosuku. Ngibafundisa ini? Ukugcina konke uJesu asiyale. Isithi ke inkosi bhekani mina nginani. Enikhona. Nesonto. Nginani nesonto. Kuze besekupheleni kwezwe. Every day, every hour. Sesiqalile bazalwane, yona ndlela ke nje sikhuluma. Bhekani mina nginani njalo ngesonto manihlangana. Jesu ngiyabonga. Njalo ngolwesithathu manihlangana. Uthela uJesu nani? Kuze besekupheleni kwezwe. No. Njalo. Nginani njalo. Qhubeka futhi. Ngosuku olulodwa evikini. Ngosuku olulodwa evikini. Izinsuku zonke. Nginani izinsuku zonke. Nginani izinsuku zonke. Kuze kube nini? Sekupheleni kwezwe. Asikho isikhathi lapho esingeze ukuba naye uJesu sifunda ngaye, sifundiswa ngaye, sisebenzela yena. Sifunda ngaye nsuku zonke. Usibiyo sho bazalwane? Cha. Lelizwi linamanga lelizwi. Linamanga lelizwi. Siqinisile. Thina siyalenza njengoba umama esho ukuthi ongithandayo ugcina ini? Umyalelo. Yini lelo? Umyalo. Hambani. Umyalo, hambani. Niyokwenza. Umenza kanjani umuntu? Simshumayeza umbuso kabani? kaNkulunkulu. Uma ngabe kholwa yilo mbuso, then bese ebona izono zakhe ayivume aphenduka ayishiye. Abese hlala phansi ke. Enziwe njani manje? Afundiswe. Ngesande kuphela? Cha. Ngesathade kuphela? Cha.
Ufundiswa nini? Insuku zonke. Insuku zonke. Silibandla likaKristu kulezi insuku zokugcina siyakwenza lokho. Hey. Sifunda insuku zonke. Cha. Okay. Yindaba singafundi insuku zonke. Lezi insuku suke sikuphi? Ake sikhulume ngesonto lodwa kuqala. Ngesonto leli sithi siyafundisana ngalo. Ngakube sifundisa imiyalo kaJesu ngalelo sonto. Siyashumayezana. Uthe uJesu asenze njani? Lokho kushumayezana sishumayezana usuku lonke. Sishumayezana sezinganani? 3 hours. Yini le essence ukuthi into inkosi uJesu ishilo singakwazi ukuyenza? Uma singakwenza uJesu akushilo senza kuphi? Angakushongo. Angakushongo. Sikuthola lapho lokho angakushongo. Sikuthola ezweni. Kusho ukuthi thina siphila kuphi thina? Ezweni. Siphila ezweni. Inkosi uJesu ithe ngibakhiphile kuphi? Ezweni. Abasebona bani? Abezwe. Kodwa sengibathuma kuphi futhi? Ezweni. Hayi ukuthi bayophila njengani. Njengani. So ke ma umuntu esephendukile esebona ukuthi ayikhonto engayenzi kahle, umuntu uyaphenduka athi ke sengifuna ukwenza kahle. Then ke lo othi ufuna ukwenza kahle ke wenza imiyalo inkosi yethu Jesu ukuthi afune noma afundiswe insuku zonke. Cela uqeda lelo hlangothi. Sihlele ekhala abafundi baka Jesu Kristu umuzi wakwaSibiya ngenxa ukuthi uthe inkosi uJesu asidele konke. Ukudela konke hayi ngomlomo ukuthi ngidela amadlozi, ngidela ujolo, ngidela unkipito, ngidela amanga. Kuningi esingadelile ofuneka sikudele. Uma udidele konke udela konke. Nomuzi wakwaSibiya sawudela sawunikela embusweni kaNkulunkulu. Ukuthi ke njengoba sihleli lana nje lowo nalowo othanda ukufunda ngenkosi uJesu mayethu uMphosoli Paul ningawe kumkhuba wani Ukuhlangana. Uma kusathiwa nini namuhla. So ke singabazalwane siqale siumndeni wakwaSibiya sase sithi asingabe sisathi iwaSibiya asithi kusekhaya labafundi bakaJesu Kristu, so that umuntu othanda ukufunda ngoJesu engakwazi ukwenza lokho lapha ekhona eze azoba ingxenye yelungu lomndeni wasezulwini ngoba siumndeni wasekhaya. Akhona amafesasho lokho. Mase sifunda nje ngakho lokho sokuthinta. Then ke singamalungu emzimbeni kaKristu, singama members of God's family embusweni kaNkulunkulu. So kumzalwane othanda ukuzofunda ke sesizofunda insuku zonke sizama ukwenza leli Jesu alishilo. And uma umuntu esefundile inkosi uJesu ke umfunde angeke abe ngaphezulu kamfundisi kodwa ma eseqeqeshiwe uyoba njengaye njengomfundisi. Kusho ukuthi ubani umfundisi wethu eBhayibhelini? uJesu Kristu. Mayihamba uJesu ushiya nobani? Funeke sifundiswe ke ngoMoya Oyingcwele, sifundisa ngoJesu noma uJesu sifundisa ngoMoya Oyingcwele size sifane nobani thina? noJesu Kristu. Uma sesifana noJesu Kristu ke uJesu Kristu uphile kanjani emhlabeni? Uyenzile lento esiyenzayo thina. Sithe asifundi insuku zonke angithi sisezweni sikuphi ezweni sikuziphi izinto zasezweni yini esibhizi ngayo imisebenzi yaphi yasezweni sifunani khona imali. Utheni uJesu ngemali? Nibafundisi ukugcina konke engeniyale utheni uJesu ngemali leso ifuna sifuneke sifundiswe manje utheni uJesu ngemali. Why sifuna imali? Sifunelani? Sikwazi ukuphila. Utheni uJesu ukuphila? Imuphi uJesu esimkholwayo esimlandelayo? Baningi oJesu abakhona noKristu abakhona. Imuphi thina esikholwa nguye? Yilo oyindlela neqiniso nani ke Nokuphila. thina siyofunani basemsebenzini?
sifuna imali ukuze sizinjani Siphile. kusho ukuthi imali yini Iyaphila. imuphi uJesu esimkhonzayo oyindlela neqiniso nani uma sesimukelena sathosa kholwa nguye Amen. sinakho ini Uphile. manje izwe abezizwe abezwe lezi zinto bayifunisisa nina ningakhathazeki ngoba lo enimlandelayo Amen. uyini yena Uphile. uphile Uphile. Ngiyakhathazeka ngalokho. ibandla licubileke kumele sihlanjululwe kumele ukhishwe izinto okuthiwa zinhle zibe ziziphi lihlanjululwe ibandla lihlanjululwa ngokuthi umzala nomzalwane kube nguye ohlabekayo othintekayo ukuthi ayi lokhu nalokhu mina ngiyakwenza uJesu akumthokozisa uvume ngaphakathi ngomzalwane abazalwane sihleli nabo lapha ekhaya abafundi abazalwane abathema bezwa ngekufundiswa kufakazwa kwambulwa umyalezo umzalwane wayezwela yena ukuthi ayi empeleni kade ngilungisa ukuthi angiyenzi lento uNkulunkulu ayifunayo ukuhlupheka emweni wami mase khulunywa kanjena nanso into engifuna yonke yiba bathatha isinqumo sokuza kuphi ekhaya abafundi akekho ucindezelwe akekho ophoqiwe futhi mase izona umzala nti angisafuni akekho futhi ovalelwayo ukuthi kanjani ahambe kodwa engikwazi ukuthi mawufunda ngenkosi uJesu mase ufunde ngayo uyagcwaliswa ngomoya ongcwele ugcwalisela nomoya ongcwele uthi uJesu niyomphathiswa ini awana amandla awoyokusebenza uthi uJesu ithanda inkosi uNkulunkulu ngayo yonke Inhliziyo. amandla wane awokusebenza usebenza umsebenzi kabani ngoba usufundisiwe usuyazazi embusweni ukuthi wena yini osindiselwe yona yini oyiphilele emhlabeni lithini icebo kaNkulunkulu ngawe nawe usuyaphuma ke manje umoya ongcwele ukuphi isiphiwo useyokusebenzisa ekusebenzisela udumo lukaNkulunkulu okudingayo wena kuzongezelwa kuwe yini esidingayo ukudla nani nokwembatha nani futhi asikhulume ngendlela uJesu asho ngayo lokuphuza nikakhathazeki ukuthi nizo Dla. nokuthi nanokuthi ubani odala lezi zinto abazalwane uNkulunkulu udalile amanzi uthi uJesu mina ngingamanzi ami ophila right ithi iBhayibheli asembathe bani uKristu. uKristu uthi uJesu mina ngesikwa sani Sokuphila. makhathazeki ukuthi uzodlala ngoba umakhulwa ngendaba yokudla mina uNkulunkulu ophilayo engadala amazulu omhlaba ngiphelele kodwa musu ukhathazeka wena landela nje icebo lami ukuthi ufune umbuso kaNkulunkulu Nokulunga kwawo. nokulunga uma usuthola umbuso kaNkulunkulu usuthola ukulunga kaNkulunkulu sikhona isikhala sokukhona phakathi kwena khona ezoleka kwena angithi uthola ukuphelela bobuNkulunkulu sikhala kangaka sifuna izinto njengabezizwe siyavuka sikhathazekile siplana njengabo inkosi yami kuningi bazalwane lo 5 days engicabanga ukuthi sizohlangana ngawo ngokusizwa umoya ingcwele sobe sithachapha nje nesiqede konke ngoba masingaqala singene kukho siqede ngakho kodwa kufanele sikusekele sikuprove ngezwi lokho siyakwenza sabazalwane lithini izwi kaNkulunkulu uJesu Kristu lithi iBhayibheli asibheke kuye ungumqaliso umphelezo wokholwa kwethu wakwenza yini ufundisile yini mayethi ayenziwe intando yakhe emhlabeni nje ubenziwa kuphi ezulwini yenziwa lento masifundiswa ayenziwe manje sithatha thina singabasezulwini siyenzelani pho singesizwe now isikhathi lesi sokuthi uphenduke abakholwayo babuyele entandweni kaNkulunkulu epheleleyo bahlanjululwe bangcweliswe uMateyu chapter 24 verse 14 ngixolele sithema siqhubekela umnyango ushintsha umoya lathimuni angithi kade kushisa manje seqala ukubanda so ngiyamuzwa nobaba uNgcobo naye lo moya oshintshayo
Ngicela ukufundela ke baba. Matthew 20. 24 verse 14. Leli vangeli lombuso liyakushunyayelwa ezweni lonke kube ngubufakazi ezizweni zonke andukuba kufike ukuphela. Yini eshunyayelwa abazalwane? Ivangeli lombuso. Thank you so much. Phendule kahle. Sishumayela ivangeli lombuso. Liyini ivangeli lombuso? Liyini ivangeli lombuso? Yabona ke ziningi izinto esithi ivangeli ngesilona. Sichithe isiningi isikhathi sithi silibambile kanti cha. Ivangelani lombuso siqaqala ukushumayela. And ngeke silishumayele singenalo ulwazi. Kumele sibe nolwazi sifundiswe, sigcwaliswe ngomoya ongcwele bese sishumayela ivangeli lombuso. Then ke bese kufika ini ke. Ngeke kufike ukuphela ingakafezeki. Ingashumayela ivangeli lombuso. Siyabonga Nkosi. Right, uNkulunkulu ucela ukuthi ke ibandla ligezwe, lingene eshaweni, ligeze ngoba ligcwelile. Ngoba se-Ephesians chapter 5. Mangikhuluma ngesigezo. Verse 26 no 27. Ngoba se-Ephesians chapter 5 verse 26 to 27. Chapter 5 verse 26 and 27. Ukuba alingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi Alihlambulule ezenjani? alingcwelise Alingcwelise ngesigezo samanzi ngezwi siyini isigezo samanzi? Izwi kaNkulunkulu liyini? Lisigezo samanzi. Ibandla kumele lenze manje. Ligeze. And kumele ke manje njengoba sibeka dash ukuthi kufuneke ngifune imiyalo yenkosi uJesu usuku nosuku. Njengoba silana ke bazalwana sizile ngoba ukhona ukungcono esikwazi. Asizile ngoba sithi sesigcono sesikubambisile no. Nathi njengoba sizelana siyafuna. Khona sesikufundile nje kusukela izolo sihlangene nabazalwane. Khona sikhulumile. Namhlanje mangikhuluma nababungcobo khona izinto ade ezikhuluma. Namhlanje ngifika umama usithole khona ekhulumile. Angazi umama ade ekhuluma nabazalwane ekhishini. Kodwa nje basihlangene nje khona izinto esizitholayo. Ukuhlangana kanjena sikhoza sifuna intando kaNkulunkulu. So izwi kaNkulunkulu liyini? Lisigezo esingamanzi. Amanzi ageza umoya womuntu, umuntu umoya. Izwi kaNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu liyini? Lingumoya. Right. 2 Corinthians, kwaba sekhonto besibili chapter 14. Chapter 6 verse 14. Kwaba sekhonto besibili chapter 6 verse 14. Sigcina 18. Kwaba sekhonto besibili. 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to 18. Socela ukuma kuleli verse ke ngoba namhlanje sisabingelele egameni likaJesu. Ke nihambe nje niyohlinza abazalwane. maninga okay 2 Corinthians chapter 6 siqala ukufunda verse 14 kuya kubani? Kuya 18. ngos phezulu verse 14 maningaboshelwa ejokweni linye nabangakholwayo Alright. ngokuba kunakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi na kunabudlelwane buni ukukhanya nobumnyama na unakuzwana kuni uKristu noBeliali na unasabelo sini okholwayo nongakholwayo na linakuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo njengokuba washo uNkulunkulu ukuthi ngiyakuhlala phakathi kwabo ngihambe phakathi kwabo ngiyakuba uNkulunkulu wabo babe ngabantu bami ngakho ke phumani phakathi kwabo nahlukane nabo isho inkosi
ningathinti okungcolileyo khona ngiyakunamukela. Ngakho ke phumani phakathi kwabo ningathinti okunjani okungcolileyo. Kukhona mina Jehova khona mina uNkulunkulu ngisonjani ngizona. Uma singaphumi phakathi kwabo siyaqhubeka sithinta izinto engcolile. Uma siqhubeka sithinta izinto engcolile uJehova ngeke asenze njani. Obani okhulunywa nabo lana? Abazalwane. Abazalwane abasendisiwe. Bakuphi labazalwane? Baphakathi kwabantu. Umyalezo uthini? Ilokho uNkulunkulu akushoyo njengamanje kuthina kuleli bandla ekhona lesi sikhathi. Kuthiwa siphumele phakathi kwabo. Uma siphuma phakathi kwabo bazosithuka. Lethi siyikhalt. Ngoba sesinjani manje? Sehlukanisa. Kuthiwa sehlukanisa. Uyibona ngani ikhalt? Uyibona ukuthi benze njani? Bayihlukanisa. Uma sihlukanisa ngoba silandela umuntu. Cha. Sihlukanisa ngoba silandela bani? uJesu Kristu. Phumani phakathi kwabo ningathinti onjani ongcolileyo. Abantwana bakaNkulunkulu abakwazi ukuba phakathi kwabantu abangakhona. Right? Sesizovala namhlanje. Ithi Nkosi uJesu hambani nenze izizwe zonke. Right? Ayisho ukuthi ke uma bese bephendukile then ke seniqedile. Bafundiseni. Uma sebefundisiwe akusho ukuthi sebeqedile. Sefuneka benze njani manje? Bashuma ivangelelani lombuso. Then kuze bese kupheleni kwani? Kusho ukuthi impilo yomzalwane makavuma uJesu waba inkosi nomsebenzini yakhe. Usengene kuphi? Emsebenzini wakhe. Wasembuso naso. Right, yini ibandla? Yini ibandla? Sengiyabuza manje, siyakhumbuzana manje. Bakhuluma ibandla ukhuluma ngobani? Ukhuluma ngomzimba kaKristu emhlabeni. Uyini umzimba kaKristu? Abantu bonke abakholwa inkosi uJesu. Okay? Amen. Ibandla futhi liphinde libe isizwe. Ibandla futhi liphinde libe umbuso kabani? Libusa ubani ibandla? uJesu Kristu. Right. Lo mzalwane mawukhuluma ngombuso kaNkulunkulu ukhuluma ngohulumeni. Ngokuba umbuso uyoba semahlombe. This government, his government shall be upon his shoulders. Umbuso uyoba semahlombe. Thina singumzimba kabanthini. Amahlombe akephi? Semzimbeni. uJesu yini? Amahlombe akuphi? Thina siyumzimba kabantu. Kusho ukuthi ke lo mbuso ebasemahlombe uyoba phezulu kwabantu bonke abakholwa inkosi uJesu. Mawukhuluma ngombuso, umbuso uphethwe ubani? Abantu abakholwa inkosi uJesu. Manje ke singu government wakuphi bazalwane? Basezulwini. Then uma ukhuluma ngogovernment ukhuluma ngombuso. Awekho ama department ikhona. Uma ngabe babunesiphiwo sokuthandazela abantu baphile. Umuntu kade engahamba. Umuntu ade nomlenze omfushane umthandazela ululeka umlenze. Umuntu ade engabona. Yiphi department leyo? Yezempilo. Embusweni kabani? Uma usibene isiphiwo sokufundisa achazizwe kaNkulunkulu. Yiphi department leyo? Education. Uma umama nesiphiwo sokuthi aqoqe yonke into uNkulunkulu amupha yona abela bampofu. Yiphi lo mpilo? Finance. Social welfare. Social welfare. Ayikho department. Leli verse ubaba ngedepartment yakho likhona iverse likhona.
education lilade selifunda niba Fundi. department yami leyo Education. education linakakele abanjani abampofu abahlwempu. Now siphelele embusweni kufanele kuphunywe embusweni malithi iBhayibheli kunakuhlangela kuni ukukhanya nani nobumnyama. Umbuso walelizwe umbuso wani Ubumnyama. umbuso wasezwe umbuso wani ukukhanya nobumnyama ekahlangana nina nikukhanya kwani nini yini enza ukuthi nikhanyise ezweni yini ukukhanya yizwi kaNkulunkulu. Uma senithatha izwi uzwe uJesu Kristu ulizwi manimukela uJesu nifunda amazwi akhe nihamba nani nokukhanya nikhanyisele ini izwi. Kodwa sihlala phansi thina siyofuna ukufundiswa ubumnyama. Yiphi imfundo eyokukhanya bazalwane? Izwi kakhulu uNkulunkulu liyini? Limfundo eyini eyokukhanya. Ngaphandle kwezwi uma usosizwe abantu bahlala kuphi? Ebumnyameni. Thina sishiya ini bazalwane? Izwi siyohlala edeskini sifundiswe umqondo womuntu, sifundise incwadi ebhalwe ngumuntu omphikayo uJesu Kristu, omphika uNkulunkulu ophilayo, sifundiswe ngaye. Kusho ukuthi sifundiswa yini lapho bazalwane? Ubumnyama. Masiphuma lapho thina sibayini ke lapho? Siyubumnyama. Mase siqashwa lapho sesifundile sisebenza imisebenzi yani yobumnyama. Sikulungele ukuya kaJesu. Hambani angenazi. Hambani niphi? Hambani niphi? Lapha kade nisebenzela beningasebenzela umbuso kabani? Benisebenzela umbuso kabani? Sathana. Ngakho ke uverse 17 mfana wami ngicela ufunde. Kade sifunda khona. Uverse 17 uthi ngakho ke phumani phakathi kwabo nahlukane nabo. Isho phumani phakathi kwabo, underline, nahlukane nabo. Isicelo leso? Hayi cha, command. I-command nahlukane nabo. Kadela? Isho inkosi ningathinti kusho Paul. Hayi. Kusho Sibiya. Hayi. Ubani usho? Inkosi. Ithini? Phumani phakathi kwabo nahlukane nabo. Ingakho ke ngo2010 ngathatha isinqumo sokurizana emsebenzini. Ngathini? Bye. Ngathatha isinqumo sokuthi ingane zami ngiyayikhipha kuphi? Esikoleni. Ngoba lithi iBhayibheli nahlukane nabo. Ningathinta onjani? Ungcole ngane esikoleni. Ungcole ngane emsebenzini. Senza health. Thank you so much. Ake sikhulume ngo-health. Ngiyabonga ukuthi uyazi ukuthi ngingcolile. Right. Ungcole kanjani? Yabona lokho ukuthi uyakwazi. Kunabantu ofuneke bazi. Ngoba wena uyini wena? Ukukhanya. Kufuneka bakhanyisela bona bazi ukuthi ngingcolile. Abazi ukuthi kuyinkinga. But kuNkulunkulu kunjani? Ungcolile. Uzosho kanjani ukuthi ngingcolile wena ubunjani? Phakathi kwabo. And uhealth no agriculture bacishe bathi ngoba bangabathakathi bokabili. Uagriculture uthakatha kanjani? Thakatha ukudla. Siphatha imithi ama-chemicals siwafake ngokubazala ekudleni kwabantu. Siqala ukudla kuseyimbewu. Uma sekuphumile sekumilile sikufuthe. Sambe sokufaka ama-shelves sikufuthe. Sikufake sithi siyakulukuza siyapreserve. Sikuthakatha kuze kongena esiswini somuntu. Bese liyaqhamuka kwa-health. Yabona? Hallelujah. Umyalo wezwi uthi La. Ngoba nangu mama uSibiya usefundela ukuba unesi, wafundela ukuba udokotela. Bamfundise ukuhlanganisa imithi. Ukuthi ifakwe phakathi kobulawa enesiswini. Mntwana. Uthathe belwazi lolo.
before bewuneso qale kuphi Esikoleni. esikoleni bamtshela ukuthi funda khona uzosebenza uthole ini imali eBhayibheli uJesu uthe angeke ukhonze it is impossible you cannot serve serve two masters. so kusho ukuthi uthi uyosebenzela ini uyakhonza worship uthi uJesu ngeke lengane nje obizelwe nje incane iyoba it okay mina ngiyathanda ukuba yinesi uze ngithole ini imali ngoba manje useyabulala ukhipha imphefumulo ukhusha izisu ayathatha lamahlule khona lapha iswa khona ukhandwa ini njalo Imali. imali kwenziwe ivumelwano nabantu abathile bakhiphe ini imali bese bayabe bezomholela sibongile intombazana wenza umsebenzi onjani Omuhle. sibongile ma'am sibongile teacher wenza umsebenzi onjani ufundisa lengane ngakho ke phumani phakathi kwabo ningathinto njani Ongcolile. ngicela simi lapho namhlanje egameni likaJesu ngoba siyafunda imibuzo uhlanjululwa ini bazalwane ibandla uhlanjululwa ibandla yabo uma mina njengoba nginonkosikazi nje ngiqashiwe ngimanager noma ngi-CEO bonke abantu engibaqashayo uzobatshela ukuthi wash my back rub my back Scratch my back. I will stress yours. Ngisho uthini? Vuma ukuthi uzomenzela izinto eziwu2 kuphela uzothola umsebenzi. Number 1 uzolala nami anytime ngidinga. Number 2 every month amaholo uzonginikeza ku3% imali yakho. Then ngiyajabula mina nonkosikazi sidla kahle. Kunemali engiqoqa abantu abawu50 ngibaqashile lenkampani ngesiko imali enengenzayo ngiyaphumelela ithi iBhayibheli wabi namhawu impumelelo kanjani ngiyabuya mfundisi ngizonikela kwena ini Ishu. ngoba ngesiyo plus nemali yamanyala nomndeni wami udla ini ekhaya Amanyala. nalona ujabulile ukuthi uthole umsebenzi kodwa ukwaze ngomzimba ukwaza ngemali njalo uzona uthole ishu ake sime lapho ke bazalwane ijudgment yeza ukwahlulela kuyeza sithanda Singathanda. sisazoba phambi kwehlalo sokwahlulela inkosi uJesu ithe angikuhlulela muntu nomuhla uphela kodwa amazwi wakhulumile ubone ubahlulela abantu bese uthi uJohane ngibona isihlalo esikhulu sokwahlulela hlezi uza kabhekeki siyeza leso sikhathi singekhuluma lezi zinto manje kodwa khona sizobhekana nazo kuyaphuthuma ke bazalwane ukuthi sikhulume ngalezi zinto njengamanje sisesikhathini somusa umusa kusho ukuthi wonile yebo bekufanele ukuthi ngokubona kwakho ufe manje bathi ngigcinile waphila ngikunezitho umuntu uzubona ukuthi awenzanga kahle bese uyaphenduka iyeka lonto that is grace ke hayi ukuthi uGrace uthi ngikunikeza license ukuthi hambe kwenza isono under grace it is a satanic grace but God's kingdom grace ethi umthetho kaMoses ukuthi uma ubanje uphinga ufuna kwenze njani Khandwe ngamatshe. right there wenziwe njani Ufe. uthi uJesu mayikhona ungenasona akaqala ezinjani Akaphosika. benze njani Babalela ngoba babebona izono Za. then kusho ukuthi ke waseqala kusebenza indaba ukuze umuntu esenjani umuntu aphenduke singaphansi kwegrace ukuthi siphenduke njengamanje so ke bazami kuyaphuthuma ibandla kufanele liyotshelwa wathi uNkulunkulu engivula amehlo ngomsebenzi engiwenzayo ngathi angisafuni lutho ngiyabonga Nkosi lithi olungileyo uphila ngani ukukholwa kusukela eqaleni kuze kube nini then isilungisiswa ngani futhi Ngokholwa. kholwa Nkosi uJesu yonke into esidinga abazalwane sikhuluma ngani thina Ngokholwa. manje bese banjani Ibakho. asithizo izinto abantu abadingayo
sidinga certificate sidinga food drive sidinga siyakholwa nje manje masingavumelana nje ukuthi inkosi sidinga ukuthi then sivumelane sikhona enhlizweni uNkulunkulu uzokwenza usho uma abantu bethu bayolanda isikhiye sempilo ukuthi babe ne bright future thina ngokukholwa inkosi uJesu already akukho la singengene khona ngokwentando kaNkulunkulu. So impilo system yokusebenza embusweni kaNkulunkulu ayifani nesystem yaleliso. Isikhathi manje sokuthi ibandla libe seceleni abangakholwa babe seceleni. Then ke uma thina sesi right uNkulunkulu esixolisa ngomoya ongcwele usesithoma kubo sicela amandla. Njengoba sicela amandla nje bayimpi usathana uyalo. Njengoba siyobalanda manje sigcwele amandla. uNkulunkulu uzobakhulula abantu abasindise ngamandla. uNkulunkulu usebenza ngomuntu. Ayike asikubambisise bonke bazalwane. Njengoba sihlele ekhaya abafundi ke sihlele nenganeni. Ingane phela la eMlazi. Sihlele nenganeni intokozo. Siyafunda. Ilezi zinto ke sisibukayo ke esikhuluma ngazo. uNkulunkulu uyazambulela ke usuku nosuku. Uyothi hayi bese ngithi ngiyazi bese ngithi ngibambile. Aqhamuka ngeindlela uNkulunkulu aqhamuka ngeendlela uNkulunkulu ba indawo esinikele sayidedicate kuyo ukuthi sizihlukanisele wena uNkulunkulu lana simqondo omunye ukuthi sizofuna umbuso wakho nokulunga kwakho uNkulunkulu kuphela. Sithandaza siyaholeleka moya ncwadi siludla siyafundiswa kaNkulunkulu then uNkulunkulu uyazenzela mawungena isono ndlela thile uNkulunkulu uyadalula then senze inhlambuluko siya-athekwa uNkulunkulu asilwela sinqobele ngegama likaJesu. Silindele isikhathi ke sokuthi size sigcwaliswe ngomoya ongcwele. Masike sagcwaliswa ngomoya ongcwele angeke sisaba nayo ichoice ukuthi ngithanda ukuyaphi. Ngoba umoya ongcwele usebenza njani manje? Osihole. Sesihola umoya ongcwele. Singahlala kanje lapha but mase siphuma ama direction ahlukene. Angisayila ngithanda khona. Mhlambe nontokoza kasezila. Ngoba useqedile la. Nje uNkulunkulu ehlelela inkozo nje usemsebenzini. Uzoqeda. Sekufanele manje mayevuma untokozo uNkulunkulu amgibele ngoba lo ihashe egijela uNkulunkulu. uNkulunkulu usephuthumisa uyabathanda abantu bakhe. Izinto esengizizwe la ekhaya ngifikile nje masixoxa nobaba ngathi hayi inkosi ngiyabonga. Kanti izolo ngizokuye ngomama uGomede ngathi baba ngiyabonga. Namhlanje ngizokuye ngomama uStory. Hayi ke iphele igcwele incwadi. Nazi into engizele. Kanti umama mangimuza ubaba umkhize uthi nje ngiyasha ngaphakathi. Hawu sekupheleleke. Ekupheleleke ba. Sekuyibhansela nje laba basazofika. Kodwa laba bakhona sekusala ngibona ukuthi ke bayamuzwa uNkulunkulu. Ngoba umyalo uthini phumani phakathi kwabo. Akasho ukuthi alisho ukuthi lane khona phakathi kwabo. Lithi phumani kuyaphunywa kuqala. Bese nembathiswa amandla nembatha uKristu then izwi kaNkulunkulu ligcwele lona seniyakubona. Nikhuluma ilanguage ehlukile kubona nishumana ivangeli lombuso kubo umbuso kaNkulunkulu. Asime emapulpit la sithi wozani bantwana sinithandazile kwasezobhalwa ama exam. Wozani bantwana nina esenilokuzela thola certificate senikhule nithola imisebenzi akukho la izwi kaNkulunkulu. Okusezwe kaNkulunkulu hambani ezizwe zonke abafundi bahlale phansi lethi isikole sasembusweni kaNkulunkulu nibafundisa. Nginani insuku zonke futhi sifunda insuku zonke. Umbuzo. Ngesithunywa. Uyabona lesi swami nje ukusho nje ukuthi ungcolile kwa healthy. Abase Ephesians chapter 5 verse 11 ukuthi ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama. Ubona lokho nezidlala. Idalo. Hayi. Uma waqala nje useyakhona usebenza khona nje uyidalula. Lokhu nalokho uyidalula. Bazothanda ama colleagues. Bazogcina emsebenzini. Sengipheni. Hamba, awusiphumele nje, awusiphumele. Bani into ofuna umsebenzi. Udlala ngawo kanti. Then the AI. Right.
une-information eningi sisezosisiza njengabazalwane and nje uNkulunkulu ekulethile nje sekwenza uvume uNkulunkulu uJesu ufuna ukulanda abantwana bakhe manje khona lento okuthiwa i-permissive will khona i-perfect will i-permissive will isho ukuthi uNkulunkulu ukuvumela ukuthi usebenze lapha it was God's permissive will ukuze uthole lento but sesiphele isikhathi se-permissive will isikhathi se-permissive will sithi phuma se-perfect will mase kuphela i-permissive will usungena i-perfect will sefika usijana manje uphume kodwa usuphuma nolwazi lolu lwazi usuyovula amehlo ngalo kubantu ukuthi isikhathi se-AI manje and i-AI kubantu ifakwa ngani bazalwane ifakwa uNjova njengoba bejova wangaka njena bayashintshwa balungiselela i-6 ake ngicela ungangena lapho lokho ngokwamaklasi masesifunda lapho njengoba khona ngo-digital nje ID digital license kuyalungiswa khona ngoma-vaccines kuyalungiswa umhlaba ukuma-preparations ngoba isikhathi sikasathane sesesifushane baphi abalungiselela ukuya kaJesu lesi sikhathi esisele abazokhuluma amaqiniso uba mina mangangibuza ngama-chemicals angizazi iphi into yazi nginazo zama-short causes ngenza ama-chemicals ngizokutshela ukuthi uma ngabe usenzo wakhe kahle umthakathi wami usuyiqale phansi ngiphendule inkosi ngivile that's why nginamahloni ukuhamba ekhuluma kaJesu la ngisebenzela usathane lapha kwa-health uma ukhuluma nge-pharmacy ukhuluma nge-pharmacia ufuna kamakia ukhuluma nge-sosar sosar anginamahloni kusho ngisho udokotela ngihlala nabo phansi ngibatshele ngithi wena nje ubusindisiwe nje nobungazi kodwa uthi uNkulunkulu angitshele manje ukuthi bonke odokotela bangabathakathi bangababulali basebenza ngomoya wenyoka that's why kune-emblem yani yenyoka isimbolo yenyoka isho yona i-emblem rod of Asclepius lenduku leni eka-Asclepius then lezi inyoka lezi uCardusis lezi eziwuthwezi kanjena uCardusis God small g, God of health, God of medicine, God of doctors, Cardusis. So ke njengoba abantu bedla amaphilisi nje athi umuntu hayi phela Nkosi yami sengaba noshukela sengiphila ngani ngamaphilisi wena banikeza ini amaphilisi akhandwe ngala maphilisi iningi lawo icubu zabantu uthi uJesu odla umzimba wami aphuze ini igazi lami lapha esibhedlela bafaka ini amagazi abantu igazi liyini igazi lokuphila ufaka ukuphila komunye umuntu komunye ukhanda lapho ukhanda izombi bese abantu benjina nje abazazi balahleka balost abantu balahlele ne-identity yabo sekufakwe abantu aba-1000 kumuntu oyedwa ubona akasazi noma umfana noma intombazana noma uyini noma uyintsha noma uyini uyaphithizela nje emzimbeni wakhe bakufundele laba bantu bonke indaba iqale kuphi esikoleni ibandla lezinjani manje bazalwane alehlamba lelinqilisi isikhathi se-permissive will sesiphelile siyasibona isikhathi se-permissive will ku-Israel eGibhithe enkathi uJoseph engene eGibhithe u-Israel wangena kuphi eGibhithe wathi uNkulunkulu sekuphelile manje Moses bakhiphe and mabakhipha uNkulunkulu ehlane uyabahlambulula banikeza imithetho yakho nanso imithetho manje imiyalezo phela then malapha eniyakhona kufike baxosha bonke angibadinga banenye inkolo banezinye izikolo banezinye imfundo baneminye imisebenzi bakhipheni nina njengoba 40 years la ehlane ngene prepare lento yombuso wasezulwini ingenekile yona ndlela enizophila ngayo niyisizwe sami ibandla lami ngicela ungifundele bese ngithe ngiqedile ngamafisa awufundele u-Exodus 16 verse 1 nje uzwe ibandla kaNkulunkulu no verse 2 Exodus 16 verse 1 and 2 yeah Exodus 16 mangikhuluma ngebandla amkhulu lapha ngasekuqaleni basuka eIlimi verse 1 no 2 Exodus 16 verse 1
basuka e-Elimi ibandla lonke labantwana bakwa-Israyeli lafika ehlane laseSini eliphakathi Funa kwe-Elimi. igama nje lithi ibandla lonke lakwa-Israyeli. Athi lizwe lelo gama. Funa verse 2. Lonke ibandla labantwana bakwa-Israyeli. Lonke ibandla. Kuliwa ngesizwe la ngithi. Lakhishwa kuleli bandla. eGibhithe. eGibhithe. Liyahamba kuphi manje? Ehlala ibandla. Then uthi uJesu andukuba niphume. Yembathani hlalani kuphi iqala. eJerusalema. Uma sebegcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele sibathola abahleli ndawonye futhi izenzo chapter 4 bahlanganyele entweni zonke badele konke okwani bazalwane Okwalezi. banizwa ngabantu abadele konke ke sizama ukulandela imiyalo yenkosi yethu Jesu uyasiphoqa ukuthi sisafunde abantu bengakazazi ukuthi bangobani embusweni bafundiswe and kuyaphoqa ukuthi sibe ndawonye sifunde silinde leso sikhathi sokugcwaliswa ngoMoya oNgcwele. Lema sigcwaliswa ngoMoya oNgcwele akekho umuntu ozobe sasaba. Mayengekho ubaba uNgcwele eduze kwami I know ngiyezwa ngcola amandla and angisayinqumela impilo uMoya oNgcwele uyangenzisa. Then angisasami ngisho ukufa. Ngani bandla lasenzo mase sigcwaliswa ngoMoya oNgcwele laqala menze njani manje? Seliphila lempilo yokuhlanganyela ezintweni zonke lahlukana nezo ladayisa izinto. Then bahlanganyela ezintweni zonke akekho asola phakathi kwabo. Ayaqala persecution ama-politicians aleso sikhathi ababebona then baqala aba-persecute ababoshwa abaholi abapostoli bahlakazwa babalekele eJudiya babalandela basuka eJudiya baya kuphi eSamaria basuka abantu njalo endleleni khona abambe befa bagcina kufa abapostoli ilokho kade ukhuluma ngakho-ke mawabo ukuthi uphuza ini isitsha ayile Jose enithengayo ekhandwa abahede efakwa amakhemikhali ngoba lama grapes enaphuzayo afakwa amakhemikhali akhandwa lapha nekhethayo akusebenzi sengosi leso isidlo sengosi leso sisenzayo njengamanje njengoba masisikholwa manje masiyenza nje sayishona sisesidlo nje masiyenza lento masiyenza nje manje lento yasiqaqame yasuka umsindo njengoba ke usibiya ke egcwele kwi-social media nje ethukwa nje ingoba usesidlile isidlo senkosi. Kade waphuza amajuice kudliwa amakhekho oqhwi kudliwa amakhekho oqhwi kwenzakaleni emva lapho siyahlebana nje sesona sesona akho mandla kakhulu akusho kulesi sikhathi sekudliwa lokho okuthengwayo manje okuyisiphambano nelanga elocezu etheju emasontweni adla umuntu athi udla umzimba kaJesu udla umzimba wesithixo esithile sesiphambana ukukhuluma ngaso lapho udla uNkulunkulu welanga lapha nakuthiwa kudliwa isidlo ngoba iqhamuke nombuso wamaRoma. Oh God, siyabonga. Nanti igazi likaJesu, nakho umzimba kaJesu. Masiyenza lento injengoba injalo, hayi ngekusuka umsindo. Mase siqala, bathi waphuma nje bese uyaqala wenze njani futhi? Yaphuma. Nje uphuma nje phakathi kwabo, bayaqala manje ukuthi wenzani manje? Wenzani manje? Nange ngikhiphe ingane zakhe esikoleni. Wenzani manje? Nange umsebenzi nange umsebenzi wenzani manje? Is unfortunate uma uMgomede akekho lapha ngizwe kahle indaba yakhe nengane. Ngizwe kahle indaba yakhe nengane. Yabona? And nje manje yabona ngiyaxolisa ukuthi akekho waselandela. Bengifisa kukhona. Ingakho ngithi ngifuna ukufushana. Ngizwe kahle indaba yakhe nengane. Yabona? Lento yakhe ingane nje ngizwe kahle so. Yabona? Sekufuna ingane thathe isinqumo manje iphumele obala ingane ihambe noJesu Kristu. Sobuza kanti nazi ingane khona abantu abayeke umsebenzi khona abantu ingane zabike ikole kwenze njani sibuyile embusweni kaNkulunkulu embusweni kaNkulunkulu ophilayo ngeke kuyimele lonto yokuthukwa yokuzondwa usuku nosuku ithi inkosi uJesu nithabathe isiphambano seni ini imihla ngemihla lenze njani nengiyandele akekho umuntu ophoqwayo uma umuntu ethanda ukusemva kwami makazi athabathe ini nakhulunywa ngogodo sibaba akhulunywa ngamanecklace lawa afakwe lana kukhulunywa ngani ngokuthi umela ivangeli lombuso eliyiqiniso uyaliphila usuku nosuku izwa likufuna
izwe liyakuzonda uthi uJesu ngikhathazeki la ngizonda mina ama persecutions uzengena usuku ngiyabonga kakhulu ke bazalwane yilokho Nkosi yami kafushane egameni likaJesu angizwa khona khuluma It's mpapadiso. ithi Nkosi uJesu sengifisa kangakanani kunohlobo Kunohlobo lompapadiso. Ey. sengifisa kangakanani ngabe kuthiwa kunomlilo Umlilo ngabe usowokhela. engifisa ngani kuthiwa usuwokhele imuphi lo mlilo Umpapadiso wenhlupho. uzobhajatisa lekufeni thina sibabhekise enhluphekweni then uthi lo mlilo lona uma sigcwaliswa ngomoya ongcwele ukokheleka kwani lokho Umlilo. komlilo ngoba soba nesibili manje sokurizana sishiye umsebenzi soba nesibili sophumela obala isizathu ukuthi ngiyeke umsebenzi kaSathane isizathu ukuthi ngiyeke imfundo kaSathane hamba check ku-social media uzothola ukuphumela obala ngasho ukuthi imfundo kaSathane yonke into efunde ekoleni into kamadimoni into kaSathane uNkulunkulu wambulele ama-subject onke afunde ekoleni akaSathane hamba phela ubuka mathematics inani mathematics symbols onke ama-symbols hamba ochecka lapha ku-YouTube ukuthi awani iy'thixo zonke lezi hamba othenga le instrument khona i-instrument othayi uthi yabona hamba ubuka lezo zinto lawo mathuluzi lawo ama-symbols kaSathane wonke hamba lawo iguglisha uthi mathematical symbols satanic symbols into kaSathane yonke njengoba celebrate nje uChristmas celebrate into kaSathane njengoba celebrate usuku lokuzalwa celebrate into kaSathane njengoba celebrate June 16 bakhoza amadlozi celebrate into kaSathane njengoba enqamula unyaka nje beqhumisa cricket banqala unyaka basuke bewushipa uSathane God of fire uphakathi kwabo ke nawenze lezo zinto okunye nabo ngikuzwe kahle baba mathi wayeke ibhola ngaleke ibhola ukuthi ulokhuza noOlinda a god of sports njalo uma beshaya ibhola bayawushipa that's worship enkathi begijima hey pasa futhi pasa that's worship enkathi uphusana ibhola lobuko that's worship the other things as a wonder but when lapho ihlala khona ayifihla abantu abayebo livutha umlilo la ibhola exactly phumani phakathi kwabo ningathinta omngcolileyo then ku1 John chapter 2 verse 15 ka17 ningalithande izwe nakho konke seyidrava nje imoto ubana kusebenzisa uJesu wayesebenzisa inkuba ngithi siyaqoka ngoba nakho kuyaqoka siyahlala endlini ubana kuyaqoka kodwa asithandi lutho siphoqa ukuthi sihlela emhlabeni and kumele kufeze untando kaNkulunkulu mase ufike kuthena ngisathandela lutho ayisekho into wathi ngisho ukudla kuthakathiwe konke is nice nje manje lapha ekhaya abafundisi zami ukutshala organically senze organic food asesenza manyola sifuthi lezinto uyalimala kuphihleke kube njeyana sithi baba kulungile lokho kusele sodla khona kade sifuna amampentshisi sidla amampentshisi uyazontokoza but siyawavuna abolile ngiyazi ukuthi khona imithi yokufuthi amampentshisi imali lokhuza ulidla impentshisi ngenalutho kodwa ulidla nani Imithi. and le chemical yakudla kancane 5 years down the line usuphethe isifo ufuna ukuya dokotela ngithi wa health then usumnikeza umsebenzi unikeze imali bese eqala naye futhi akufaka ichemical akunikeze idrug Isdambisi. drug isidakamizwa mukhuluma ngephilisi phela ukhuluma ngani isidakamizwa lithini izwi ngemvimbo kaJesu sinjani thina Siphelisiwe. ngitheke nginengane zo8 so ngothe makhona kumembula lento mayithi phumani phathi kwabo babiza isiphume ko clinic komaphilisi komjovo komadokotela saphuma waqala manje kade eteta ngomthungo waqala wayidedela yena manje ingane empilo wayideda ngomthungo and bathini awuvumeleki ukuthi uqhubeke masudede zama ngakhe No 3. ngoba sekunjani
uNkulunkulu osho lokho Cha. uNkulunkulu ubeka ingane ezo7 esiswini sakhe esithole naye kodwa zathi zimbili sathi thina sifuna ukuvala ngoba manje utenda ngani umthungo entuzubuhlungu cabanga uvalele ingane uNkulunkulu afuna ilethe emhlabeni ngesibeletho sakho umqondo kabantu Kosathana. bagcine ngokuvala basikhiphe bakhiphe ini isibeletho esifaka ubani isibeletho uNkulunkulu wathatha amandla ukhipha into engafakwa kuwena ukhipha isibeletho esifaka uNkulunkulu usikhiphe uthathe impilwazi ongaka ojule kangaka ulwazi lwamadimoni bazalwane kunengelo sezawa noSathane uSathane ingelo seyibile okuthiwa ama-fallen angels yibo laba abahambe befaka lolu lwazi kubani befundisa njengoba kubhalwe incwadi njena babanikeza ukuhlakanipha lo moya ungena kumuntu njengoba dengosa nje babi ukuthi lento yebhola umuntu edlala ibhola umuntu uyadlala ibhola ulithathephi akalifundelanga kuye amadimoni afakwa uSathane umuntu ahlakanipha umuntu akwazi ukwakha imoto njengoba yakhe wenjini uyayibuza into bangipressa lapha ne-accelerate iyahamba lento yabona leli bhalo libandisa lithi Ukuhlakanipha ungaka. kubantu khuluma nomuntu okwelinye izwe ula manje emhlabeni sikhuluma nomunye umuntu kanjani kuyamuzwa lana ethi yabona then thina sinikezwe bantu uthi uJesu mayise uma ngihamba ngishini nodwa ngishiyane bani ikhonde behlelo moya ngcwele impahla likwazi ukusebenza ngomoya ngcwele ngenxa yakho basalwane uma sathatha lokho sibeke eceleni sithi moya ngcwele sicela wena thina sizokwazi ukukhuluma ikhethwa sinomoya ngcwele yabona sesigcwele umoya ngcwele sisabalele sigcwele amazwe omhlaba ngithe nje basiba ngaka nje la so 8 isa iAfrica incane kabi angasithatha umoya ngcwele la sifaka amazwe ahlukene ngishumayelana uNkulunkulu ezimali esibagcwalisa ngomoya ngcwele enkathi begcwalisa ngomoya ngcwele baqonda into yombuso kaNkulunkulu kusuka umlilo then sengithathwe khona lapho sengifakwe lenyiswe iAfrica manje ngiqedile ngingedwa mase sigcwele umoya ngcwele mangifisa ubaba uNgcobo singekho ndawonye baba uNgcobo kuphi ngikhuluma la ngikhona uthothi baba uNgcobo ngesikhathi useKenya mina ngila eSouth Africa baba uNgcobo kuphi athi ngiseKenya njengamanje ngithi ngicela ukubona baba uNgcobo ethi ngicela ungibone baba uSibiya sibonane ukuthi nawe angibone naye athi bayakwazi ukwenza indaba video call ivideo bani video uthi uNkulunkulu akwazi ukwenza lokho angithi ngelo sebefika sithi qatha khona level enkazimulo kufanele singene kuyo siyibandla lokugcina edlula inkazimulo yaqala but kumele ukuthi siqhelise zonke izithixo zabezizwe sizihlamba sizigcwalise julu kakhulu bese siyagcwalisa ngomoya ngiyabonga bazalwane Siyabonga. ngicela imibuzo ke kusasa Nkosi yami abafikayo kusasa abantu bazoba bekhona sithi uxoxa kancane silevasi athi yabona lonke ingane umuntu engekho yabona Iyabona umuntu engekho umnandi ngozo. lento befuneka izwe thina sodwa lento yini esibambile umsebenzi sisebenza imnako yalokho kuphila kuyakumsizana ukuthi umuntu azuze ini izwe kodwa bese lahlekwa yini okay phila kwakhe senkathelo Mina ngiyathokoza nje kakhulu ngoba ngibehlale ngilangazelele ukuthi azoshumayela ngombuso kaNkulunkulu ngoba uJohane eqala nje ukushumayela phendukani umbuso wezulu usondele inkosi uJesu eqala ukukhuluma umbuso wezulu usondele uthi leli ivangeli lombuso balishunyayela manje uthi uyalalela uzalobeke washumayela ngombuso kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uthi intando yakho mayenziwe baba wethu osezulwini masihlonishwe igama lakho umbuso wakho mawufike umbuso mawufike intando yakhe yenziwe amen thank you so much amen ufuna umbuso kaNkulunkulu umbuso kaNkulunkulu kwenziwe ini intando kwenziwani ezulwini Kwenziwani? ingelosi zenzayo hey God's kingdom extension la emhlabeni masikhola uJesu uJesu uthi umbuso ulethe umbuso wasezulwini then emhlabeni sibuso uNkulunkulu sombuso kaNkulunkulu manje thina sibuso uHulumeni nemithetho yakhe ethi ingane zethu singayishaya lithi izwi kaNkulunkulu ingane mayisencane nje ufuna ukhiphe ubula ngoswazi Uthandele
Siyabonga mama usithole. uNkulunkulu ufuna labo bantu manje bazoshumela umbuso. Ngeke sishumele kodwa sisaphakamisela umbuso. Ayashuka zami. Akusibuze kodwa phela kancane noma sovuza kufa. Hayi kulungile baba singabuza mama. Kathazo suka nelo suku. Isipho semihla ngemihla. Asihle isizothe sikwa semihla ngemihla. Ngicela ukubuza ukuthi mina ngokwezwi ikupho uku-right phakathi kokushunyayelwa kwezwi nokufundisa kwezwi. Uright kokubili. Yeah. Siqala ngokushumayela Yeah. ngenhloso yokubadonsa abantu. Yes. Mase bephendukile Yeah. bese siyabafundisa. Abakholwa nje uJesu ukhuluma ukuthi abafundisi. Angithi ngenzela phela ukuthi lento siqonde kahle. Yebo. Kufanele sikhulume iqiniso. Usho ukuthi ku-wrong lokho okwenziwayo ukuthi siye njalo ey'nkonzweni kuye kushunyayelwa izwi lingafundiswa. Yebo baba, uRock. Benginalowo mbuzo ngoba angithi sengizwile ngiyaqala ukuzwa nami sengizwile la encwadini kaJohane ukuthi laba bantu sebephendukile labo abasadinga ukushunyayela. Leli verse silifunde uJesu uthi okholwayo ngimbhabhadise egameni. Hayi emagameni. Egameni likayise lendoda kaMncane. Bese nenze njani? Mfundisi. uJesu wayenza njani uJesu? uJesu wayefunda Kodwa isikhathi ehamba kuphuma amazwi Wayishumayela. wayishumayela. bese kuyahlala Bese beyifundisa. Ngifuna sirectify lokhu nalibasinyana ukuthi uma uya ey'nkonzweni zethu yashumayela isikhathi enyane esihlangana ngaso ngesonto yashumayela. Indlela yethu yokwenza njengoba masolweni babe wrong. Wrong. Kodwa uma ngabe uzongibiza ebandleni usuyabona njengomholi ukuthi hey abazana sebeyiswe. Uleke ini isifundiso. Kumele eqale phansi bashunyayele ukuze baphenduke. Then ke bese bayafundiswa ke. Kwenzeka kwaseKorinto wazothi uPawuli uyubani. Kwaseqhakeni. Uyabona abantu abaningi abangayizwa le ndaba njengoba sikhuluma ngokudela konke nje sikhothiswe and izwe silikhotayo uthatha umuntu eBhayibheli lakho ukhothi uthikile highlighting ulalathini yabona inkinga ukuthi lelo zwi lishunyayelwe la ngafundiswa so isikhathi esiningi umuntu osephendukile sokholwa inkosi uJesu momshumayeza ugcine kuvaleka indlela kanti ukufunda uvula amehlo isikhathi umfundisa umuntu uyamxolisa uyamchazela uyambuleka naye futhi uba ingxenye efundiswa. yebo Akagcini ukuthi alokhu emesutheni uyalaleliswa. sigcine sibiza abashumayeli inkinga ukuthi sibhizi neminako yalelizwe umoya ongcwele simgcinile manje njalo siyazi ukuthi siyakholwa kufuneka njalo bekhona ukunyakazisa ezosifusa into ezosifusa sizwa amandla bese sibuyela futhi entweni zethu kanti mase sifundile sekufuneka senze manje asifuni ukwenza yabona
uma sesifundile sizoba nomthwalo ukuthi sizophuma lapha siyosebenza. Siyokwenza. But asifuni ukwenza uNkulunkulu umsebenzi. Ngoba ungqobo kuphela babiziwe ayithi. Thina sifuna ukwenza imali thina. And ubaba ungqobo nje ubethu uthi uyena ubiziwe nje kufuneka phela ke manje bamngqobo basifundisa sinaso isikhathi. Emsebenzini. Ingakho abafundi abaningi bagcina sebeshumayela ngoba isikhathi bazalwana abanaso sinjalo. Ukufunda phela kudinga isikhathi. Kudinga isikhathi ukufunda. Kodwa ke nje lento yokufundisa nje ayikho mabandla. Sifuna sikhulume into eqiniso. Ayikho mabandla. Ngishilo baba ngathi ngihambe amabandla amaningi benginjalo benesikhala. But mina uNkulunkulu isiphiwa ngepersona sokufundisa. Manje ngiyaqala ngithi ngiyazama ukufundisa. Uzobona bazane phuma one by one. Abanaso isikhathi. Ayikho bayazi. Ngeke sisola abafundisi abaholi. Futhi nezimvu nasasisoli. Ngoba into esiluthile isystem yaleliso. Ngiyabonga sisi. Uzama. Besazi. Kusho yasilande. Siluthwe i-world system thina. Yabona. Uma ngimla pulpit ngishumayela ukuthi fundani bazana singahlulwa abahedeni. La ebandleni kufanele kugcwale imoto la. Kufanele sithathe ikhundla sithathe ukuzana. Athi ngiyashumayela. Akona into Jesu ayilukuza. Ingakho ngithi ku wrong ukushumayela. Sicela sishumayela lona izwe. Ngoba abantu bagcweliswa. Sishumela i-world system. Yabona. Sagcina sesithi education plus Jesus Christ is equal to success. Ukuhlanganisa uJesu ngomnyama impumelelo. Sayishumela nje manje ngomnyama sashumela into okweduka nje engasingayazi. Asiqale sibuyele manje sizofundiswa ngemiyalo yenkosi ethu Jesu. Njengoba usibade nje ongithandayo ugcina imiyalo. Yeah. Uzoyazi kanjani imiyalo Jesu ungayigcinile? Ungayifundile. Ungayifundile sorry, uzoyazi kanjani ungayifundile? Uzoyigcina kanjani ungayazi? Uzoyazi kanjani ungayifundile? Umsebenzi omkhulu kabi manje. Yabo. Ingakho ngithe izolo, hayi siyathemba ukuthi kuse introduction le. Kusesiqalo njengoba sobonana nje. Ngeke siqede yonke into. But lokho kuzovezwa inhliziyo zabazalwane esibaficeni lazo ukuthi bafunani. Yebo. Uma kubiza ukuthi ke sesihambile thina sicela abayabazalwane beze bazochaza nabo impilo enkulu abasize ngayo. Singakwenza lokho. Kodwa isiqalo lesi. And umsebenzi mkhulu. Ukukhuculula nje lento ukuthi sikhiphiswe world system. Masikhuluma nge-world system bazalwane sikhuluma nge-education, sikhuluma nge-Department of Health, sikhuluma ngama-sports, ama-celebration, sikhuluma ngama-social network. Yabo nje lokho uNkulunkulu kumele ngakho bazalwane. Yes, kuhle sikhumene ngakho, siyaxhumana ngakho kodwa kukhomba khona kuyasidalula ukuthi silebandla sifana nezwe. Ngoba sithemba izinto zalo. Umprofeti ebandleni ogcwele umoya engcwele kaNkulunkulu. Ukuthi imandla makufuneka ehlangane then agijime ethunywe uNkulunkulu bazalwane uNkulunkulu sifuna endaweni ethile. Uyithatha ukufonelana. Umoya engcwele ozokhuluma kithi ukuthi njengamanje sisuke endaweni ethile njengamanje. Kuba silana nje asifonelana khona umzalwane uthi ngiyasha. Kuthiwa ngiphuthume kwamama umkhize. Khona umzalwane semgababa nje manje kuthiwa ngiphuthume eMlazi. Mathi ngiyafika eMlazi kuthiwa ngiphuthume kwa W. Uyakhuluma ongcwele umuntu. Asinakho lapho nje. But sisayibona ngaphambili. Lokade ngikusho ama-African gospel ukuthi uma ungena hayi ngeke bemluka phu. Hamba ugeza hlambuluka. Esayibona ngazi wena. Sayibona. Hamba hlambuluka. Yabo akusekho Lazo hamba odla. ubesebenza umoya ngcwele. Bethi mayifika umoya ngcwele bekwazi ukukhuluma akubonise enze video call nomuntu. Yabo kuba ngizobona umuntu ose Cape Town nje manje umzalwane ngimbone nangenza ukuthi maqambe efika nje umzalwane hlambuluka. Sihlambulule. Wena kade wenza 1 2 3 uthatha phi lo uNkulunkulu ngomsile vele wadlala ifilimu la. Yabona. Lokho
umbhabhadiso-ke wona uphenduka bese uyafundisa ngena eklasini noma bese uyabhabhadisa manje sikaphenduka. Ngomthetho ivangeli lisaphila baba, ivangeli kuseyilo, hayi lelo lakele manje. Bekwazi ukuthi uma kushumela uJesu Kristu ophilayo, umuntu ophendukela kuJesu usuke ehlukana nezwe, bekazuka la khona. Udela ko. So ke manje bajadiswa ukubulawa umuntu omdala ngathi umuntu omdala, uqala impilo entsha. Lonakala ke leli ivangeli ke leqiniso kwangena leli lamangala. Umuntu abajadiswa after yena noma after 3 months. After 6 months. Uma singabuyisa ivangeli lenkosi uJesu, Amkhulu, lombuso. Mamkhulu. Ngena ngale. Angithi bekwazi ukuthi uma kabusindiswa uqala ngama-70s or 80s or 60s umuntu mayiphenduka esindiswa nje umuntu osindiswayo umukela ivangeli okuhlukana namadlozi angithi bengabuzwa lokho ubani hlukana nani namadlozi ususindisiwe usuthathele inkolo ihlukana namadlozi bese kwaziwa nje yabona njengamanje ibandla kufanele libuyiselwe evangelini lombuso kaNkulunkulu manje umuntu manje makuthiwa uyaphenduka kuyazi ukuthi lo muntu ophenduka manje udela konke uma bezobhajadiswa kungathi umuntu omdala ngeke kusenzeka lento ukuthi siqala siyamfundisa kuqala uJesu uthema simshumeze kufanele abhajadiswe ngazo bezokala ndaba ivangeli amadlozi ivangeli amadlozi bebaza abantu ukuthi mokuthiwa nje uyasindiswa automatically nje uyahlukana namadlozi manje kufuneka ivangeli lombuso kaNkulunkulu libuyele esimeni ngendlela ukuthi umuntu makuthiwa uyaphenduka kuyazi ukuthi uhlukana nayo yonke into yezwe lo muntu makuthiwa uhlukana nayo yonke into yezwe kuphumizwe kuye so ke lo muntu umuntu omdala uyangcwatshwa uqala ukusho lo muntu omusha useyafundiswa ukuphila embusweni usekholwa ivangeli lombuso ukholwa indaba ezihle zasembusweni useyinikele embusweni kaNkulunkulu useyinikele kuJesu Kristu uma sanje manje bathiwa siyashumayela siyashumayela ivangeli lombuso kodwa masibephendukile senze njani siyabafundisa siseyihamba izindaba seyishumayela it shall be preached but masisihleli ukuthi iyona le esho hambani nishumayele ukho konke okudaliwe kokudalwa ma umuntu kodwa mase bephenduka ma iphenduka umuntu eseshunyezile enziwe njani abhajadisi bese yafundile umpaphatisi nawo umfuziselo ukuthi ngiyakholwa ukuthi uJesu wafa esiphambanweni and mina ngangikuye mhlawumbe ngasekela ngokuJesu Kristu so esikhathi uJesu efa ngafa naye bayevuka ngivukele yes kodwa umpaphatisi omkhulu umpaphatisi kaMoyingcwele kanye nomlila ngoba abantu bafakiwe emanzini baphuma benjalo Uma benjalo. baphuma benjalo Uzibona engathi uba wesi futhi Uba wesi. mina nje ngazibona sekuba wesi kade ngihlambuluka nje kwamngcono kwamngcono ngaqala phansi manje ngaxaka nje xakile ikhona into yokwedula ekhona lezi insuku endaba umpaphatisi wamanzi ubona ngendlela abenza ngayo bese ubona umphumela emva kwasebenzile khona into uNkulunkulu sivula amehlo ukuthi asiqapheleni manje ngoba hayi bonke abantu bayabhajetiswa manje budgetiswa khona into ekhona khona umoya wamanzi okhona ngilosema ikhona sangolweni ngoba nesangoma nabathandazi nobani bani izayoni ukuthi nangendlela okubhajetiswa ngayo esensho indlela nangendlela okubhajetiswa ngayo ayike angekho namhlanje sifundise sombabhadisi ngoba
Cha. Sishamayela nje phela isikhathana esincane. Kuningi ongani. Son of 4 days wonke Highlight. ngithi hayi son of 4 days wonke ababuya abazalwane. Phela abazalwane bakavuza. Yimi nje ngithi abazalwane ngempandendela ubuzo kusasa. Usabandlalele. Bese nge-order wazalwane. Asindendela ubuzo kusasa. Sasa bazobuza ke kusasa. Sibongele bazalwane. Kumele sihlale kanje inkosi uJesu yayithi ma isikhulumile enzima ngalise exokweni. Ibuyithola ithuba nabafundi bayo kuhlale phansi. Bayibuze imibuzo kodwa bese nani niqonde. Esibuza usho uthini inkosi mawuthi. So ngisho ukuthi laba bombuso bahlala phansi baxoxe. Amen. Mamkhulu siyahamba. Ayike bazalwane lokho senikuzwile Nkosi yami siyaxolisa ubhuti usefike sesiyaqeda. Lokho senikuzwile bengilele ngisuke ngaphuza amaphilisi bengilele. Okay baba. Ngaphuza amaphilisi. Okay yesibona baba. Sesisholo ukuthi siyaxolisa ke ngoba besizingeniso namhlanje. Abazalwane abakuzwile bazihamba kuhlenza ngakho. Sixoxe nje abazalwane Nkosi yami. Uningi kakhulu abazalwane ongalungile ebandleni. Kumele sikhiphiswe nje ngokuphelele. Nakhona kufanele siqale ngeinsika lezi ezisigodle impela. Yabona izinto esingayibala zonke uNkulunkulu ayihlabayo ebandleni okuthiwa zidle kanti zisinikiso. Khona kufanele siqale ngakho impela okuyikhona kumgogodla. Masikadiliza lezo nsika lezo okunye kuzoyiqathakela khona. Hayi. Wazalwana sisumene sibhala inkonzo sihlabelele kancane bese sibhala inkonzo. Onjengawe lungalinganiswa nawe Baba wethu osezulwini uNkulunkulu omuhle uNkulunkulu ongcwele Baba siyabonga egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyakudumisa uNkulunkulu ongcwele ngomzuzu omuhle kangaka siphefumula isikhathi esihle kangaka egama likaJesu Kristu waseNazaretha Baba ongcwele thatha udumo thatha isibongo wena wedwa bakufanele ukuphakanyiswa nokubuyiso ngegama lenkosi uJesu ufanele ukukhuthanyelwa siyabonga baba siyacela Nkosi uqhubeke usambulela baba konke uNkulunkulu omuhle ufisa ukusambulela khona usihlambulula Nkosi ngezwi lakho singeza baba othondole egameni likaJesu baba sesiyahlukana sikhanje sicela bakuthumbe ingqondo yethu ithumbele kuwe sibambe Nkosi senzele ukuthandwa nguwe ngegama likaJesu Kristu Nkosi nezifiso ezinhle ngathi kuba baba sikhulele kuwe size baba sifinyelele Nginciki kowethu uqondo bukaKristu Jesu siyabonga kakhulu tathudumo siyakholwa ukuthi ngicabanga imihle ngathi hlelile wathi namacebo amahle ngathi egameni egameni kaJesu kaJesu baba ola ke babazalwane
beseza baba abanye balangazelela ukuza ukuthi awena ungavulile bafinyelele kule ndawo bazolalela waqalekisiwe umuntu othemba ngakithi bantu ekhaya Jesu bekuvole egameni lenkosi uJesu Kristu amen sethemba wona ukho ngegama lika Jesu Kristu azalwane kusasa ke sikwa P sasa I guess have two anasitola phansi uyazi uma musitola ngithi uyazi uma musitola zama uyazi uma musitola ngizobafica khona omama iy'ngane uzobe sekukhona uma kusasa iy'ngane namhlanje kwabanjwe iziko oh alright okay kusasa bazalwane sikamama usithole kusasa kwaphila yize isimemezelo esinazo leso sasa ulesithathu nolesine sibuye ngapha ngolesihlanu ubuya ngapha ngolesihlanu ezo insuku ezimbili singale kumama usithole siyakholwa ukuthi umama usithole naye bakhona abathintile angithi mama usithole bengakathinti imoto awuthintaka oh sofika nontozo sothi labekade ngibathinta labo nje bakade ngikadili bazali bakwadili thola ukuthi nje khona la bezobela khona kanjani khona la beyakhona inkonzo abanayo kusasa ngelesimo ngingakhuluma nabo kodwa ngithi khona uzofika it doesn't matter so umbhobho uyasebenza mama usithole lo wakho ukhona uyasebenza sengisho ukuthi sokusebenzisa konke kusasa la sokusebenzisa wesithi ushaya ngaphandle la ngoba ku-main road futhi kahle sibalwa lokhu bese sisho ukuthi kunenkonzo sicace bese namhlanje basho ukuthi sicacise ngokuthi kunenkonzo kanjalo amen sibongile bazalwane haleluya Nkosi ngibusisayo silinde khona la noma hey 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 ninge kumele sikuye samele kufunde bonke besho bawusemsebenzini Yashisa. mina bazalwane engihlambulukayo nje ukuthi ngihlalele kakhulu ngingekho phakathi ebandleni njengoba ngathi inkosi Jesu ngizawukhonza ngingekho phansi kwebandla uNkulunkulu waseqala isambula izinto eziningi emva kwesikhathi nakho sengiyayithola futhi kusho ukuthi ngobude bendlela sengiyayithola ke awusengise full gospel engezwe ngokusekhontele ekhaya ngezwe ukhontele ekhaya asiphumile full gospel ngeza la nala sengifike la kona letele ekhaya engizwa ukuthi yabo angisekho kuliyante kade ngikuyona ngawo umbhobho nje ngaka usebenzisa usebenzise ngalo denga uthenga manje Hey baba ukuthi nje hayi athola uvuselele kuzolunga mama as you await your deliverance sizanqanqa Amen. siyazi ngoba izindaba kufanele sizizwe kahle Yes, definitely. singatatazeli funeke nje sibe full time ngoba addiction nami yakwenza isikhulu singabuye Ngoluphi usikhona